amalunga lapha ayakhala abasebenzi bayadla ngizontshela kunamabhunu laphana afuna amalunga esikebhe ukuba azosebenza ubaba lo wathatha 64,000 emabhunwini laba abasebenza yangena kwi-account yakhe laba abasebenza ubaholela uyena 109,000 ingena kwi-account yakhe bahola malini laba bantu ngenyanga basho 6,000 esala ishonaphi sebenethenda ubaba lolu unethenda lesikebhe emabhunwini amhleli lapha kuyadliwa bake baphuma beyofuna iy'mpahla ey'ntshontshiweyo bayithola bathola akekho umninizo kulabo balahlekelwe kuba ngizodlula kwatholi labo esihamba nabo sicela upetrol bajikana fa badayiselana bodwa akunjalo baba akunjalo kunjalo inye nganibiza malini namandla bakhokhile badayiselana bodwa kodwa kukhona umuntu owantshontshela ukuthi lokho ngoba amandla awekho umnini ukuba simhlephulela ngoba wantshontshela ubambe nawo bayidlela bona imikhuba yasemyudeni kube khona inkomo abayilandile bathi utshani benkosi lapha sithi umayifikele lapha kuthiwa utshani benkosi le nkomo bayibulala laba babehambile abayilethe enhlanganweni njengoba niyilapha nje abezi nakho enhlanganweni bayihlinzela baqasha lamakhaza ahamba ngamasondo bayifaka phakathi bahamba bosika babelana bodwa lalelana lokho ngikhulumayo nganifoneli yami niyakuzwa angifoni naba ngibafoneli ngiyabatshela amalunga alapha ayakhala omama bafelokazi basuthi bona bekusihlalo lo baba lona nje inkunzi yomshikashika angitholezi ngalokho neyenza le nto yakho unazo inkomo akanankomo kokuqala ngiyambuzeli unazo inkomo akanazo kahle amandla ngicela nje noma umkhize ngibona umntwana eveni bafowethu baba ngilandela ukudla kwamanyathi abafa abantu bazobe usushukwe ngiyacelela ngiyaxolisa shefu uxolisa ngazo no ikakhulukazi nje ubaba lo ikakhulukazi nawe uyasebenza ubaba umlungu ethi ngoba uzo-ofa uzoshaya abantu lapha athi hayi ngizomthola umuntu wenhlangano amthole athi ufuna abantu abana azobaqasha agijime usihlalo sekuyinangu kubekeleke nokugebengu baba malini ama-security ayibhadala kubo abhadala kubani amabhunu abhadala kubani amabhunu abhadala kubani amabhunu kwi-akhawunti kabani ubani wakunika igunya ubani wakunika igunya ngifuna nje iphendule eqondile ubani wakunika igunya ugunyazane nodwa njengoba nikanini lalelani-ke bathi uthi bagunyazane bodwa i-bank balance escapital
njengamanje ingaphansi kwa-2000 i-bank balance esibhethini angiyazi ifike eqondile ya Trash. iduma kude kona It's in the bank balance, trash. Wathi akafundile bamnika imali baphinde bayile. lalelani niyaphazamisa Uma mfowethu credit sokhela laba abahambayo umntana. ngizocela asizukuphikisana nohlelo lukahulumeni uhulumeni mayinithathile futhi wanivalele ukungisizile kuse-e anibophe kuyohlukaniseleka phambili ukuthi uba no-right uba no-wrong ngicela kusuka namhlanje cela ikomiti lakufund report nonke iy'nkinga ozodibana nazo ngiyocela ukuthi ungazisi abasizona iy'nkinga mina ukube nje angihlonipha amaphoyisa nobaba uNdlovu nomnyango nabe ngikhwebula nje ngenduku phela ngoba umuntu uma engashayiwe uyahlupha Kakhulu. especially thina abantu abamnyama uma ngabe nje induku ungezi ukuyithola ekole nisebenza ngey'gebengu isigebengu sijabuliswa ukungena ebhenini siyoboshwa yes siphume sibuye sihluphe yes aqeda athi umuntu uzokushanga ubhayilele yes ukusho isigebengu induku iyona eqondisayo uyabona nje nina nidinga induku ilabo baba ababili esibasusa laba sempumalanga badinga induku yini nidinga induku kodwa nazi ukuthi ngizolithola ithuba nasi ngizolithola ithuba bawusuka labahuli ngizolibamba suka namhlanje hambani niye emphakathini wesikebhe nifeni utshele ngizohlela umhlangano ngizohlela nami umhlangano ubuyele kube ningele asikhulumi ngokhulunywa amaphoyisa wenza umnyaka umsebenzi wawo kuphela ngimtshelile ngathi alikho icala mawuhlala ozolisebenza ngaphandle kwekesi nami akekho umuntu okufanele umshaye ekhanda suka kanjeni usifake ey'nkingeni bantu besikebhe ake nenze Asenyaweni. ngendlela akekho umuntu okufanele thule ngisesihlahleni washaya iy'nyawo awunqunye umlenze yes abantu abenza lowo mkhuba leyo yilabo esingenabo la enhlanganweni hlale sisho sithi ngeyi-23 kaDisemba siyahlangana sishumayela yona le nkulumo ngeyi-15 or ngeyi-16 kuhlukana iholy duty linini ngikaJuni siyahlangana sisuke sizonikhuza kuleyo nto leyo ngicela nambeni ohlala phansi Cela bezosayina laba abathathu lapha nobhali. Inkomo embili. Bakuba kude laba abakhulu. amandla amandla Uxolo wami. Amandla bayosayina bafika bayosayina. amandla Angixolise